Hello. Hello sithandwa sami kunjani? Awu siyaphila kufani nje. Hayi kuhleke maniphila. Hayi bo wema ka World Cup ngithi angizwe lana phela ukuthi kuhambe kanjani ku World Cup esikoleni wathula nje manje ngoba phela bengithi uzongisendela i-report nami ku-WhatsApp ngibone. Hayi uphasile nje naye wenzile nje njengezinye izingane bandla kufananga. Kungcono impela ke miphasile. Ngicela ke ungisendele isithombe ngo-WhatsApp ngoba nami ngifuna ukuposta la ku Facebook. Ngibhale ngithi my son have passed away with flying colors. Ukuthi le phone lena inenkinga ayishuthi kahle. Kungcono ulibone mungabe mhlawumbe usubuyile ekhaya. Into mhlawumbe ungabhala nje phela ukuthi uphasile naye uthule Hayi uphume. maka World Cup ayisashuthi manini ifoni ngoba wena izolo kade ngikubona ku-status sakho uposte ithombe obuyishuthi usemngcwabeni ubhizi ushaya ama-selfie waze wabhala wathi #emngcwabeni vibes. Angazi nami kwenzeke njani kodwa nje ayishutheki yona futhi i-report lakhe ngathi belisephaketheni lakhe lawasheka khathi ngiwasha. Ha kwanyukela selingene emanzini manje ngeke maka World Cup ngeke khipha iqiniso ufeyilile World Cup ingenzeka lonto wangikhokhisa imali engaka siyofaka World Cup ebelungwini Ukuthi yabona nje ngithi ngiyaliwasha nje lawasheka ungaphatheki kwana kungabi inkinga. U-World Cup uzokupruvela ukuthi uyalithanda leli class futhi ubehlaniphile eclassini uzoma naliphinde enzele wena vele nothisha wakho bengeve emthanda yabona nje ezodlula kwelinye iclass abezophatheka kabi uthisha wakhe. So nje ngicela ukuthi uma ukhululeke phakathi uzoliphinda leli class vele kuthiwani ingoma emnandi yaphindwa. So naye uzoliphinda leli class enzele lokho ukuthi asize nezinye izingane nje ezisafika yabona ezinye izingane ezisafika ayisize naye ukuthi iclass libe lula kuzona. Imali engaka maka World Cup uzophinda iclass ngikhokha imali engaka. Awu kodwa usungaze udinwe kangaka ngokuthi ingane iphinde iclass wena ngonyaka ozayo uyosebenza kwenye indawo yina ngithi nawe unyaka nonyaka uphindele emsebenzini owodwa unyaka nonyaka uphindele emsebenzini owodwa kunani uWorld Cup uma ngabe ephindele eclassini elilodwa mekuthi uyalithanda lelo class kusho ufuna ingane yami nje ibe ingakwazi ukubekezela ihlale entweni eyodwa ufuna ilokhu ishintsha iclass kade ifunda ugrade 4 isiyofunda ugrade 5 iphuma ya grade 5 iye ka grade 6 izowenza njalo ke namantombazane ngeke ikwazi ukuhlala nentombazane eyodwa izoshintsha fanele nje afunde ukuthi enye into nje kuyahlalwa kuyona uyahlala nje iminyaka akukho ukuthi fanele into uyenza unyaka owodwa uphume uyenza unyaka owodwa uphume yikho le nje abafana behluleka na ukuhlala nabantu ama relationship abantu abheda nje kunje ngoba abantu bazi ukuthi uhlala unyaka owodwa eclassini uphume kwelinye iclass uhlala unyaka owodwa eclassini uphume kwelinye iclass kanti fanele umuntu afunde nje ukubekezela uhlale nje eclassini uphindele futhi uhlale. Cha maka World Cup musu ukufanisa into engafani ukuphinda iclass nokushintsha amantombazane into engafani nje le into engafani ehlukile eseceleni umuntu okade efunde ebelungwini sikhokha imali engaka. Kungcono ngicela sikhulume ngezinye izinto indaba ye-report imani ngifakela i-stress nje kanti vele mina nginesifo senhliziyo angifuni izinto ezolokhu zingiphatha kabi uyazi ukuthi udokotela wathi akufanele ngijabule kakhulu futhi wathi akufanele ngiphatheke kabi kakhulu ngicela sikhulume ngezinye izinto vele wena ubuya ingane ekhaya kukhisimusi wonke amadoda ebuya. Bye nje futhi angisafuni ukuzwa lutho indaba ingane anisizi ngama-homework ubhizi unakoduduzane ukuhamba koduduzane engabe usiza ingane uyenzisa ama-homework bye angisafuni ukuzwa lutho nje. Yes. Mama in my living room, mama in my living room, mama in my